Mzansi, siyabingelela Sompahla Zengane channel ngalesikhathi. Inkulu indaba into akubekwa lamazolo nge-26 July Indidane Day bafowethu, kuveza ngosobala ukuthi kuyobe kuhlonishwa iqhawe bafowethu. Siyazi ukuthi selalala kobandayo, kodwa lento iveza ngosobala ukuthi abakhohliwe noma sikhohliwe lona ukuthi yini elayenza emculweni kaMaskandi. Okuyinto enhle le ukubona osomabhizinisi noma abahleli bemicimbi behlale bewakhumbule amaqhawe endimeni yomculo kaMaskandi. Leyo nto yenza ukuthi umlando ungaphumi emakhanda abantu, nasey'nganeni ey'sakhulayo zazi ukuthi ubani indidane evamise ukudida abaningi, ngoba njalo uma ishaya intombi bakhuluma ukuzoxega amaduku emakhanda onini, yabo. Leyo nto iyasiza-ke kanjalo ukuthi lokhu ulwazi luhlezi ulwazi lukhona noma umnikazi wendaba engasekho emhlabeni, kodwa umlando wakhe usale kube yiwona ophilayo kubantu. Kuyinto enhle kakhulu leyo. Ngiyabancoma nje osomabhizinisi bala eSouth Africa noma ngithi abahleli bemicimbi. Kuyo futhi umcimbi wendidane njengoba ubona kuyobe kucelebrate nosuku lokuzalwa kabhuti uMthobisi Gcaba. Kuyobe kucelebrate nalo kulo lo mcimbi loyo. Abaculi ngoba babonakali kahle lapha esithombeni, ungafunda amagama abo laphana aphelele, iwona wonke amagama abaculi abakhona lapha. Kuphinde futhi kuqinisekisiwe ukuthi egeyithini ungena mahhala and kuyobe ku-weekend kuwumgqibelo. Uma u-off ungasebenzi, ungayile emsebenzini, ungayiphathela ikhemshe yakho ney'phuzo zakho, uyoyibukela umcimbi kube mnandi, ubuye uyoyilalela ujabulile. Ngineshoka ukuthi uyojabula, ngeke ukuthi abaculi abangaka akekho nje ofika kujabulise wena. So kuyajabulisa bafowethu. Yazi ngithi ngiyabuka lento, ngiyayibuka lento evikini elidlule, angiqhathanisi kodwa nje ukuveza noma nje i-reminder nje encane. Evikini elidlule kuye kwaba laphana kwidande iJuly, kwaba nje ne-hour nje lokuthi ake kuhlonishwe ibhova kade uSamthakathelo Wekhuleni, ihlonishwa ngo-live. Uma ngithi ngiyabuka la nge-26 semnyanga futhi uJulayi sekuzohlonishwa indidane. Into enhle-ke leyo bafowethu kakhulu. Banamadodana labantu, umlando wabo siyawazi. Njengoba nibona laphana kubhaliwe ukuthi ijeni ingamageza amahle, okwakuyiqembu-ke laliholwa uyena ubaba uMtshengiseni Mfokagcwensi, indidane evamise ukudida abaningi. So bafowethu oseduze nendawo agasele khona kumahhala egeyithini, ungaba nenkinga yethikithi, ungalokhu uba ne-stress, ugasele khona uyibukela umcimbi kube mnandi. Bophele kakhulu iskimu sami nzima kakhulu, uyabona nawe ukuthi siboshelwe ngampela, kungathi kuyiwe empini. So kube mnandi la, uthanda la kube mnandi, kuyayibonakalela nje bafowethu. Bafowethu sibonge kakhulu i-support, sibonge indlebe zenu, sibonge i-support yenu. Sicele futhi nakwabanye abathe bahlangana ne-channel ukuthi abasiphe i-support, basiphe uxhaso. I-channel iwutho ngani bafowethu, lokho kumele ngikuveze. Iwutho ngani, iya phezulu ngani, izoya phezulu futhi ngani. Sikhomente, sishare abafowethu, sibeke nathi imibono la singabuya khona kuma-comment. Siphile sibe mnandi bafowethu, sijabule. Amen.